Itshe libonakala ligaya ngomunye umhlathi ngakwezombusazwe kuNobhala Jikelele we-ANC uAce Magashule obhekene nezinkinga. uMagashule uyalelwe ukuthi axolise kumongameli weqembu uCyril Ramaphosa ngokukhipha incwadi emisa ubulungu bakhe. Uma ehluleka ngokuxolisa edlangalaleni uMagashule lokhu kuzomdonsela amanzi ngomsele ngoba angase atheswe amanye amacala. The NEC furthermore instructed the officials to advise the Secretary General to apologize publicly to ANC structures and members within a set time frame. If he fails to do so, the ANC will institute disciplinary procedures in accordance with the ANC Constitution. Iphini lakhe uJesu Duarte ilona elizobamba isikhundla sokuba nguNobhala Jikelele. The NEC confirmed that in the light of the temporary suspension of the Secretary General, Deputy Secretary General Jesse Duarte will, in accordance with the ANC's constitution, carry out the functions entrusted to the Secretary General by the National Conference, the National General Council, the NEC, and the NWC. Njengamanje amalungu eqembu ashenxile angeke aze avunyelwe ukuthi enze umsebenzi wawo. These include that during the step-aside period, such individuals may not: 1. Carry out the duties and the responsibility of their office. Secondly, they may not represent the organization publicly or in any other forum. Isigungu esiphezulu seqembu sizohlangana ngasese ukuze kuzanywe ukuthi kuxazululwe izinkinga zokungaboni ngasolinye okwenzeka kubuholi beqembu njengoba kuzanywa ubumbano. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC, ngibika ngiseGoli.